kade umuhle kakhulu kade umkhulu futhi wenzela ogogo nomkhulu into enhle kunje awuhlosibeke nje hayi ngephupho lakho nje lo msebenzi muhle nomsebenzi omkhulu. Siyabonga kakhulu, siyafisa ukubingelela kubalaleli bonke namhlanje umhla ka-31 kuZibandlela 2024 ilanga lokugcina lokuphela konyaka. Njalo uma kuphela unyaka sihlanganyele nabantu abadala esithi sebekwazi ukubona izinto ikakhulukazi abaneminyaka engama-60 kuya ngaphezulu. Sihlanganyele-ke la kule wodi ngoba sihlala khona la, sihlanganyele nabo njengomakhelwane, njengezakhamuzi, ukubungaza nje unyaka nokubonga uNkulunkulu ukuthi usilundile. Kodwa kwesibili sihlanganyele nabo ukuthi senze iminikelo sisonke ukubona ukuthi amakhaya afudumele. So namhlanje bengeminya leyo mcimbi noma yalelo hlelo saliqala ngo-2013 December 5 kushone ingqalabutho umzabalazo uDr Nelson Mandela. Sesilenze lolu hlelo kusukela ngo-2013 sungabala-ke iminyaka ecishe ibe iminyaka ewu-15 manje sibungaza nje nabantu abadala usuku lwabo, kodwa futhi kube khona izinto esikwazi ukuyihlanganisa ukuze bebe nokuqala konyaka okufudumele. Sikwenza lokhu kakhulukazi uma kuphela unyaka ngoba sifuna uma kuqala unyaka bethola imali yesibonelelo kuhulumeni. Leyo mali beyisebenzisela izinto ezizidingo ezinye, esinye seyidingo sebethe sesiphungulile. Ubonile emsakazo ukuthi elunye lohlelo lwethu namhlanje bekubalekelela ngezinto ezidliwayo ikakhulukazi igrosa, ngoba sifuna uma bethola imali yabo yesibonelelo kusona ngomhla ka-3 kuJanuwari. Leyo mali ibheka nezinye izidingo, ngabe ukulekelela ukuyela kwengane esikoleni nokufudumeza nje amakhaya, kodwa bengabi nayo ingcindezi yokuthi ngoba kade kunamaholidi mhlambe izinto zokuphila emakhaya okudliwayo ikakhulukazi bakusenze kwaphela. Thina sifika ngalolu suku-ke lokugcina onyakeni noma lokuqala onyakeni senzele ukuthi bengabi nengcindezi enkulu uma kuqala unyaka, ikakhulukazi inyanga kaJanuwari. Uzoyazi msakazi, inyanga eba nengcindezi enkulu, kunokudla nje okuya kudlalwe ngakho uma kuqala unyaka kuthiwa sekuzofika ukubingelela ekhaya. Sifise uma kuqala unyaka ikakhulukazi abantu abadala, ngoba into enhle ngabantu abadala ikakhulukazi abesifazane abagcini ngokuthi uma bethola imali yesibonelelo beyibheka iy'dingo zabo, kodwa babheka iy'dingo zabantu ababo, bebheka iy'dingo zabazukulu. Amakhaya amaningi afudumele ngenxa yemali yesibonelelo sabantu abadala. Sifaka-ke nathi ihlombe lapho ukuthi uma kuqala unyaka awuqala unyaka amakhaya efudumele, kodwa futhi sibungaze nje usuku nabo ukubonga uNkulunkulu, ikakhulukazi abantu abahlukumezeka kakhulu iy'ngane, abantu abadala, abantu besifazane. Kufuneka kube khona isikhathi la khona sikwazi ukubungaza nabo bonke abantu bezwe ukubaluleka kwempilo nokuzizwa ukuthi babaluleke kangakanani ekuhlaleni. Yingakho-ke senza lolu hlelo namhlanje esilwenza minyaka yonke. Uke wathinta amagama amakhulu omeya lapha uchaza ukuthi akunawo uhulumeni kodwa uwena embukile labantu laba ibona abanikela ngamavoti abo kunina. Manihambe lapha emabhenki amawusulo hola bona seke bengancofa indawo. Kwani bona namhlanje ukuthi akube khona enikwenza nabo enhlalo bondlela nibonge lento abasebenenzele yona. Abanye abavamisile ukuthi bekwenza amakhansela vota namhlanje ekusaza unisho sehlele edrobheni abantu balifuna basalithola eshintshe kwendawo. Impela akuwona umcimbi kahulumeni ebesiwenza namhlanje, inhlangano esisuka kuyo kokuqala ekuyona esiholayo, kodwa nathi nje ngoba sibolekwe lo msebenzi sibolekwe ngabantu. Yingakho nawo umcimbi masiwenza asubizi ngokuthi sifuna abantu benhlangano ethile. Simema wonke umuntu nje oneminyaka ngama-60 kuya phezulu uhlala kule ndawo, wonke umuntu uyamenywa. Sibuka ukuthi usuka ekhaya enjani, asibuka ukuthi usonta kuphi, asibuka ukuthi uthanda yiphi inhlangano yepolitiki. Manje ama-60 iminyaka kuya phezulu sihlangana nawe wonke ngoba sifuna ukubabungaza. Kodwa uHarry Gwala Shoshovu Mzabalazo wasifundisa ukuthi abantu bawuthixo. Ayikho into ebaluleke njengokuthi uma unekwe ithuba lokusebenzela abantu noma lokusebenza nabantu ungasuki la abantu abasuke bekuthola ukhona ekuhlaleni. Singathi isikhetho esihlala la sesisuka siyohlala kwezinye indawo. Kufuna abantu sihlale nabo ngaso sonke isikhathi ukuze sikwazi ukubona izimo abantu ababhekana nazo, sambe nabo abantu ukubona ukuthi siyiphucula kanjani izimo ekuhlaleni. So thina abantu bakithi laba, abantu esihlala nabo zonke insuku, abantu esicishe siqonda usizi lwabo, kodwa futhi abantu abasiqonda kangcono ngoba sihlala nabo zonke insuku. Ingakho masiwenza lo msebenzi sibophezele sonke, ikakhulukazi thina esithola amathuba ukuthi
sisebenzela abantu abanye abafowethu esisebenza nabo lolu hlelo bathola amathuba ukuthi bethuthuke sihlangane sonke sithi ngalolu suku sifisa ukwenzela abantu abahlala kule ndawo abadala umcimbi onjengalo kodwa ungabe umcimbi nje ophela namhlanje njengoba sichazile sihlanganisa ukuthi iziphi izinto esinganikela ngazo ukuthi inyanga nje kaJanuwari beyizwe ingekho nzima kakhulu ngamanye amazwi esikwazi ukuthola sifuna ukuthi nabantu esihlala nabo bekuzwe ukuthi singakwazi ukuthi sikuncele nabo asiphethe ngokuthi siyazi ukuthi unyaka namhlanje ekusela ambalwa ukuthi siwuphethe lo siqale omusha mhlambe nje ukubafisela ukuthi bengene kahle enyakeni omusha 2024 kuba unyaka ocishe wamude kakhulu okokuqala nje unyaka lo obe nokhetho eNingizimu Afrika kodwa kwesibili futhi unyaka obe nezinketho kakhulu emhlabeni wonke uyayibona nezinketho zakhona izinketho ebezenza abantu bebe nemibono ehlukene nokushintsha kohulumeni isikhathi ke lesimanje sokuthi abantu bebuke becabange ngalonyaka futhi unyaka eziningi izinto esizibone sicishe ilungu eNingizimu Afrika kodwa futhi unyaka osikhalisayo ekuhlumezekeni abantu besifazane kakhulukazi abantwana nabantu abadala so njengoba kuphethe unyaka namhlanje siyafisa abantu ukuthi beyiqoqe kakhulu begweme uphuzo oludakayo abashayelayo begweme ukushayela sebedle amanzi amponjwana kodwa futhi sincence kakhulu abantu besilisa esibona ngazathi ukuhlukumezeka kwabantu besifazane kukhula kakhulu kulezi insuku ukuthi uma khona ungaboni kahle ngaba semndenini ngaba abantu ozwana nabo isiphetho sokuxazulula inkinga xoxa sikhuthaza abantu bakithi kuzo zonke izigaba nakulezi igodi nemphakathi la okunesibona kunenxushunxushu khona sikhuthaza abantu bakithi ukuthi sonke isiphetho noma yonke inxushunxushu ebakhona isiphetho sayo kuba ukukhulumisana kungcono siqale ngokukhulumisana kunokuthi siqale ngokulimazana uchitheke kwegazi ukubulalana bese sixoxa asixoxeni sigweme ukuhlukumezeka kwabantu bonke ekuhlaleni kodwa kakhulukazi abantu besifazane nabantu bengane ngifisa ukufisela bonke abantu bale ndawo esihlala kuyo abantwana bethu ufisela zonke izakhamuzi zasemkhanyakude nezakwaZulu Natal unyaka onokuthula nothubekile ka2025 abantu amaphupho ababanawo afezeke njengokufisa kwabo siyabonga sithokoza kakhulu isikhathi sakho siyabonga